Hayi njalo ayijiki ke uma isinje. Danko yebo. Msindisi. I told you nganitshela. Mawufuna ukumbamba ubastard. Hamba uye kuma video akhe 2 years ago. 24 months. Cabanga 24 months into encane kanjani. Angazi imathiwa ngiphusha 5 years. Abanye bangavela izinqa ngisho nezinye izinto engaphansi kwegate. Listen, I always tell you, umuntu uyakutshela ukuthi uyini. Umuntu uyakutshela ukuthi uyihlobo luni likaband. Ulalela izinto ayikhuluma 2 years ago. Ulalela into ayikhuluma manje. Khona uzobona ukuthi sibathwasisile abangani bethu. Yes, uthini umbuzo gogo? Labasebejikithile-ke uprove bezama uprove. Angithi indaba ilapho nje. Udilithelani manje ama-video 2 years ago ngoba nako usukhuluma ezinye izinto manje. Nalokho kusawuveza izinqa. Kusakhombisa ukuthi umqambi manga. Into umuntu mayingakwazi ukuyiprove uyizwile. Inzwabethi leyo. Into mayiphila kuwe uyayenza ebese uchaza usuyenzile. Uma ihlokoza Makwenza kwenzeke. Enza kwenzeke sibone. Lobo ngathethe ibanga. Hayi bazini. Izinja phela lezo. Ngiyakutshela. Wake up. Oy. Ayike. Ayunjani? Newfound knowledge. Bullshit. Ubungazi in the first place. Nawe usadinga ukwelashwa. Hayi, niphile njalo niyezwa.